ngibingelele ezweni lonke likaMthanenta nasezansi. Ngifisa ukuthatha lithuba ngibonge kakhulu kubantu abaye bafaka isandla e-albumini yami yokuqala lena okuyiyona iseyitolo njengamanje esihloko sithi Intukuthelo. Ngiyabonga kakhulu, kuyabonakala bafethu ukuthi nakhona ukufika isicelo sami, nakhona ukungamukela ngingumuntu omusha nami ofika endimeni. Ngibonga nje kakhulu, ngivulisa ukuyibongela kakhulu nothando lwenu nilikhombisile. Ngiyabonga sengathi ngiyaqhubeka kwande lapho engicosha khona. Masihlangane sibe munye.